Siphinde-ke samukele la kwi-channel yakho emnandi kakhulu la esikuchazela khona-ke amaphupho. Siyacela ungakhohlwa uku-subscribe-a, u-like, uphinde ushere-ke, ushaye ne-notification ukuze ukwazi-ke uphinde uthole-ke elinye iphupho. Kunephupho elobungozi kakhulu abantu asebethe babhekana nalo, ukuphupha wenza ucansi. Sibhekele la ukuthi ukuphupha wenza ucansi kubungozi ngani. Ukuphupha wenza ucansi nomuntu omaziyo noma umuntu ongamazi, imvamisa usuke ulalwa isilwane. Isilwane siyathunyelwa kuwo ngomuntu ongafuni ukuthi uphumelele empilweni. Isilwane sakhelwa ukube sichithe konke okwakho okuhle, kungaba imali, ezothando, umsebenzi nokunye okuningi. Uma uphupha wenza ucansi udinga ukuthi usukume uyosilahla ukuze impilo yakho izoba sesimeni esikahle. Uma usiyeka kuzovaleka izinhlahla zakho impilo yakho yonke-ke. Ungakhohlwa lana uku-subscribe-a kwi-channel yakho, u-like, uphinde ushere, uphinde ushaye no-notification. Siyabonga kakhulu.